Sibongele babukeli emakhaya, izindaba ze-28-hour news nizifundelwa nguThenjiwe Buom. Kanti ezihamba phambili kuleli hora, umongameli wenhlangano yezepolitiki i-Honest Party, Eugene Khoza, usekhiphe umthetho ogqugquzela umphakathi ukuthi uphoqe bonke odokotela bakulelizwe ukuthi bayolekelela njoba nje kunesifo esingumashaya bhuqe i-COVID-19. South Africa. As the Honest Party, we do take the health concerns of all South Africans seriously. Statistics show that it takes on average 7 years plus 1 year for rehab for a medical doctor to qualify. Labo dokotela kubalwa bonke odokotela akade babesibangela isicefe ngokuthi bangodokotela kodwa abangasaveli uma sekudingeka odokotela abazolekelela ekulweni nalesifo i-COVID-19 phecelezi i-corona. We as the Honest Party have decided to employ all comedians and put them in throughout all the hospitals in South Africa. Lo mongameli ube esekhipha uhla lamagama alabo dokotela okubalwa kubona uDr Rebecca Malope, uDr Malinga, uDr Ivan Khoza, uDr Khumalo, uDr Blade Nzimande, uDr Mangosuthu Buthelezi kanye noDr Jacob Gedlehlekisa Zuma. Kube sekunxuswa wonke amalunga omphakathi kulelizwe ukuthi uma behlangana nomunye oyingxenye yalabo dokotela bamphoqe ukuthi aye esibhedlela ayosiza. Babukeli iziphela lapho ezakuleli hora, sizophinde sihlangane futhi uma kugamanxa ihora elizayo senginiphathele ezingamanqampunqampu.